Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sekulethela indaba ifika ngaso ke isikhathi ke uGodole ke usevulelwe ke icala lakho ke ukukhuluma ke amagama ke angemahle ke noma ke izinto ezingesiwo ke amaqiniso ke anganabo ke ubufakazi bakho ke lokhu bekukhulunywa uyena ke lapha ke uGodole ke okanye ke ikhansela ke lapha ke eFryhead selivelela lapha ke epolice station ke mbukeli la uvulela ke yena ke uGodole ke icala lokukhuluma ke izinto anganayo ke iproof yazo ke ubufakazi mbukeli ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula njengoba ke sengizokushiya nayo ke inkulumo yalo ke ikhansela uShelembe phansi ke lena ke eFryhead mbukeli nansi ke ivideo yakhe ke lapha ke ukhansela ke uShelembe bese ke uya lapha ke ezothi comment section sizo uvulo lwakho mbukeli ukuthi ngabe ke wena uthini ngalolu daba nansi ke ivideo mbukeli siyabonga. Okay, igama lami ngiwukhansela uSolakhe wakaShelembe ngumholi we-focus ye-DA Andabakulusi local municipality. Namhlanje ntambama ngila eFryhead police station la khona ngizoleya a-formal charge kulomlisa obizwa ngokuthiwa uGodole owenze ama-serious allegations ngegama lami, including umeya nabanye abasayithile kwividiyo ade yenzeka. Ngikwenza lokhu ngoba ngifisa igama lami liphumele i-clean, and ngikwenza lokhu ngoba lokhu kubukeka kuwuzungu lokuthanisha i-image yami, lokuthanisha i-image yeqembu engilirepresentayo la eZululand naseBaqolosini. And mangabe singakwenzi lokhu kuyosuka nanombani aqaqamuka kuma-social platform akhulume ngamagama abantu asho noma yini ayithandayo engelona iqiniso bese yebo kanjalo. Ama-issues wonke awakhulumile uthatha ama-issues angekho, uthatha ama-issues out of context, uthatha ama-issues amanye before inkantolo. So ke ithimba labameli njengamanje libhizi kuzama ukumlocate ukuze limsendele incwadi limsendele ngabasamanisi, ngoba akekho umuntu la eSouth Africa ongaphezu komthetho, wonke umuntu ungaphasi komthetho. Konke lokade kukhuluma kukahle mezokukhuluma enkantolo eveze no-evidence anayo esandleni. Angeke ke ngimiyeke till azabe senkantolo azathole futhi nesijeze semfana ukuze kufunde nesifundo nabanye ama-tiktokers abavane bathatha amavidiyo befuna ukwenza ama-content ngaphandle kokuverify information, nanokuthi uma ngabe nenhloso noma ethanda ukuba entertain akakufundi ukuthi yini efana iqaphele before ayopublisha into ngomuntu, ngoba intatheli ifanele ziqale zim-engage umuntu zimbuze aphendule iside lakhe le story, but lokhu yakucacile ukuthi usetshenziswa abantu abathile. So ke ngizokwenza lento evamise ukushow abantu kuthiwa kufanele ushaye isimaku kuze kuvele umnikazi waso. Ngiyabonga.